Hey, hey. Sanibonani, yimi uMdu Mabaso. We in short, hayi angicashile. Laba bathi ngisebumnyameni abangiboneke manje. Sengisekukhanyeni-ke. Two, laba bathi angibuyele la engivela khona, angikwazi ukubuyela ngoba ngangayelanga. Ngangisi ngangiyisiwe. That was a uni a solo unitary journey yami e-spiritual. Ngiyanitshela nje for free, but ayidingi ninake leyo. Laba bathi ngibhema insangu ake bangisaplaye phela, angive ngidinga insangu izokwazi nje ukuthi ingenze ngikwazi ukulala emva kwalamanyala engiwabonile ngo-Agasti ngoba nje ngiyibuyela nje. Nganyamalala ngo-Agasti njengoba ngivela ku-Agasti kumanje. It's 12 months that is similar to a year, year calendar year. Lalelani-ke angithuswa angisatshiswa angeke nje futhi ukungithuka ayinamathili because umuntu uma ethuka uhlanya uyayibukela nje ngaphandle uma kuthiwa khona umuntu onengqondo uqhamuka lapha afika ngithuke lo I can take on and I can even sue him because I'm not worthy of inhlamba. If you see no good in me, don't bother, don't even follow me. It's a problem with you ukuthi one niphendula into eningayazi. You haven't done your research. Nina nilandela into eshiwo yi-media. UNhlanhla lo enimvikelayo has got a strong PR. Ubhizi uyayikhanda uyayibhila ngoba efuna ukuba u-national commissioner. Akahambe bobulala le national mina I'm protecting my province. Ngeke uzobulala abantu bengashushisisiwe. Ubashayelani badubulelani ngoba phela asizwe iside labo lesitori. Nina eqiniswa ngala nabantu ababulalayo zigebengu. Ngiyakubona lokho West nakusho. Wakwenza cha ngayithulela nje kulungile sekwenzile uzama ukuqeda iWest. Awubuyele lapha na ePoint la eThekwini uyobona amakwerekwere angakanani la 120 abaphe bawuqoqe hamba noThami uPremier wenu. Aphi la makwerekwere? Yazi ukuthi asekhona lapha ePoint. Asibone phela ama-truck, sibone amabhasi ewadeporta. Ungasusa abantu abawu-120 kubantu abayimiliyoni abagcwele ePoint. That is just a PR exercise. Lalelani la, akaniyeke ungacabangi. Cabangani. Mina angithi igebengu ngiyazivikela. Igebengu zivikelwa umthetho. Now nina nifuna uNhlanhla aqhamuke nomthetho wakhe ukuthi isigebengu siyabulawa. Sibulawelani? Ngoba phela i-constitution ithi there is no death sentence. Umuntu uyagwetshwa, agwetshwe ngisho udilikajele. A-rehabilitate-we, aphume abe reconciled with the community yakhe. Yes, ba akayidubula uma idubula back. Manje khona abashaya besarendile. Kahleni bo, nali itekisi elishayiwe. Wrong taxi. They fired it to fatality. Kwathiwani ngoba azange asho lutho naye. He has never commented about the tragedy. Manje ubani-ke ongacabangi lapha kwami nani? Ubani? Ngoba nibhizi niyangithuka, ofuthi egabazweli, omsunu, abazweli ngoba ngithuka zinhlanya. You guys are stupid and niphelelwe, ni desperate for anything that comes camouflaging as uMessiah. UNhlanhla is never a Messiah. UNhlanhla kamusha. Ngizwile eqamba amanga nje ngoba phela uZuma wake wamisa uNhlanhla. Wayemiselani usethi-ke yena kwakunamafayela awaphethe. Eyi kodwa amanhlanhla awuve uyishaya i-PR nesilungu sakhe esihle. Mina-ke ngeke ngisatshiswe yini. Laba bathi kuvela uGetsemane. UGetsemane akumele navikelwe uma exhashazwa. Ungafike wena umuntu uthumela amaphoyisa ukuthi awayombulala. Ubumbizile. Umbizelani kanti? Usebulawelani? I-logic iphi lapho? Yikho ngikhuluma into ye-vaccine, i-vaccination ukuthi i-vaccine yanilimaza emqondweni. Bazi ukuthi abantu i-vaccine yalimaza mina. Ngani ngikhuluma i-logic nje. Ungafika ungibize ngiphume ngiye kwakho bezithumela amaphoyisa uthi awazi uma efica umndeni wami abawubulali ngani umndeni wami. Kusho ukuthi bebefuna mina bangifunelani ngoba phela ngibiziwe kwathiwa ngize. UNhlanhla wacathi uGetsemane ngeke eze. That's what he was thinking. Ngase ngibuza ngathi icala ka-AKA njengamanje ngizwile kancane lizongena enkantolo nini nini. Yinto eyodonsa le another 20 years ngiyanitshela manje. Ekugcineni iqiniso futhi ngeke lize liphume because they need to smoke it out of uNhlanhla. UNhlanhla uyalazi iqiniso ukuthi AKA wafanja sengiyanitshela-ke manje. He knows uNhlanhla was involved. Uma engekho kulungile, akangisuwe phela, angangijahi ngey'bhamu khona. Bathi fethi angibulali, ngeke aze angibulale. Uzongibulalelani? Lalela, umuntu okhuluma iqiniso uvikelwa uNkulunkulu. Into edingakalayo ukuthi ube nesibindi. Manje-ke bebathi-ke ngesilungu-ke, a man with one eye, a man with one eye is a king amongst the blind. So uNhlanhla has got one eye, uyi-king kini ngoba nizimpumputhe, aniboni. Ngithe kini ngizokhulula abantu ababulawa uNhlanhla, angazi babulalelani. Iqiniso kanti lizovela nje ukuthi laba bantu njengoba bebulawa nje, lo Nhlanhla kuningi akufihlani fihlela khona eningakwazi. Angizukukhuluma, ngizo-create i-platform la ngizokhuluma khona amaqiniso, hhayi la, ngoba la bazo-mute le video, ngeke izikhuluma isikhathi eside. Nizoyibona izobe si-mute-iwe because ngi-touch-a the untouchables, ngi-trader on the grounds that are ring fenced, kuthiwa wangenwa la. Kodwa mina ngoba umafohla kuvaliwe, ngiyangena and you cannot keep me down no matter how hard you try. Ningangithuka, ningitshela ngibhema insangu, account kini, I'm not accountable to you, especially the fools abaja uku-comment-a ngabe bayalandela nje. Balalele, balalele izivuthwe lento engiyikhulumayo, ngoba njengamanje ngiya-instigate-a. Uyangithola ukuthi ngithini? Ukuthi uyabona, abahlakaniphile abakhulumi, bayayicabanga lento engishoyo. Baqala manje ba-mix-a, bahlanganisa ama-puzzles. Abahlakaniphile-ke labo-ke. Abanye bangishaya private manje. Ngizwile angithi? Ehhe, abahlakaniphile. Wena ngoba uyisilima uya-comment-a nje. Ushaya ofutseke, ushaya omsunu, ushaya ini ini. Isilima uma sikuthuka uyahleka. Kuthi angihle ngikhulume ngoJacob Zuma, aniyi-comment yakhe, ni-comment-e kaNhlanhla. Ngakhuluma ngoZonda Amagwala, nikhuluma ukuthi uthunjiwe uZonda Amagwala. UZuma ufike wathunjwa zingane zakho. Leli qeqebane lalikhulele eMozambique. Iy'ngane izalwa ama-politician aye ku-exile. Ohlakaniphile uyahlanganisa-ke manje ama-puzzles. Yizo lezi mthumbi zavalela ikopini. Le nto abantu bekhala bethi ubaba bengabonakali. Ubaba uthunjiwe, yima ephuma manje. Uma ephuma uthola ukuthi konakele emkhontweni. Yingakho-ke abakhiphile manje, akasavumeli bakhulume ne-media yonke le nto. Lo nothi mina indaba futhi ngiqale emuva. Ngani niyoqala phakathi nje indaba kaNhlanhla? Neyomkhonto wesizwe iqale phakathi. Thina siyazi iqala. Unfortunately, uMsholozi failed to have ama-vision interpreters. Anizange ni-understand uMsholozi, i-vision yakhe. Even kumanje lapha emkhontweni wesizwe aniyazi i-vision because there were no dream interpreters. Those are vision interpreters. I'm here to pronounce and to articulate i-vision kaMsholozi, nginicathulise because you are babies, nisadinga ubisi. Kodwa nithi ngabaholi abanye benu. Niholani ngoba nihola nge-experience ebhedayo eqhamuka kwagogo. UMsholozi ukhande i-organization ngo-2023, nina nihudula amathambo abolile niqhama nakwagogo, nizowanukisa la. Igebengu ndini ey'funa iy'khundla, ey'funa ama-position, ey'funa imali kumkhonto wesizwe. Yingakho-ke nihambe noFloyd abanye bethu. Abanye basasele bacetha ukuhamba kwalaba abanye kuzowavulele iy'khundla nabo. Inkosi uZonda Amakhwala, kunabantwana uZonda Amagwala, kunabantwana abamfihlile, siyakwazi lokho. Do your research. We will smoke him out of that ozone avalelwe kuyo. This is Mdu Mabaso, in case you do not know. Check my profile. Check my profile. Angikhulumi into engekho research, ngiqala izinto ezintsha. Njengamanje ngiqala i-trend yokuthi ngithi mina lo Nhlanhla esenimbiyele kangaka uphethe umetshisi, uzowulayita yonke into engaphakathi izosha. Wena uzosha inhliziyo, ushe spiritual, ngeke uphinde ukholelwe kumholi ngoba manje nilandela umholi oneselilodwa ngoba nizimpumputhe. Ukuthi unisaphi niyobona mzona wavela amaqiniso, asazovela amaqiniso ngoNhlanhla. NgoNhlanhla angimniki unyaka, lo nyaka lo uyophela seguqe ngedolo, angeke futhi ngithuliswe kuwe. This is Mdu Mabaso of In Short. I salute, ngi-challenge umuthanda, I don't give a damn. Ungithuka umuthanda, I don't give a damn, but basazoqhamuka abayibonayo.